Futhi enye into engixakayo ususuke wangibiza yabo uzongibiza manje la ngiyashuthwa angazi kwenzakalani kahle kahle. In fact into engizoyisho mfethu busulokhu ngilandela empilweni yami kwenzakalani ufunani kumina Ngifuna wena. ufuna mina mina senginokudideka la ngempela senginokudideka ukuthi ungakwazi ukuthi ulale nomunye umuntu sesikwazi ukuthi siphile isikhathi esingaka sengikwazi ukuthi ngispende imali yami engaka which means kahle kahle lento is not about imali wena uneliseki kahle kahle. Ngiyanibingelela nakho babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So-ke sine-guest today. Nakanjani ukhona lo muntu osenhlizweni yakhe o-special asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi la beqala ukubonana khona no-person wakhe njengoba esela namhlanje efisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa njengezithandani zakudala. Asazi-ke noma sizowina noma cha kodwa-ke sizobona. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami nguNtuthu wakwanene. Ngisuka Eastern Cape. Okay, ukhulela khona? Cha, khulela eDurban. Oh, okay. Ngicela ungiqala-ke la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka nihlanganela endaweni ekanjani? 2023 sahlangana eTown. Kala sahlangana kuFacebook. Okay. Bese-ke sazohlangana eTown ukuze siqale ukubonana. Oh, okay. Beniphathene kanjani nje i-relationship yenu isanda kuqala? Bengiphethe kahle sisonke. Okay. Buwenele ngaye. Yes. The time usafika empilweni yakhe ube khona umuntu athandana naye noma wathi kuwena u-single? Wathi mina usingle. Wena? Nami ngisingle. Oh, okay. Mhlambe ngabe unabo ubudlelwano nama-parents wakhe noma umndeni wakhe mhlambe ama-siblings? Yes, sinabo. Niyazwana kahle? Yes. Yena? Yeah, naye. Oh, alright. Manje ngiqale kuphi-ke? Nahlukaniswa yini? Naqhathwa yini? Ungilandise nje ngifisa uku-understanda kahle sonke istory nize nifinyelele ekuthenini nithatha isinqumo sokuthi hayi asivele sihlukane ngoba lento angathi ayihlangani. Benza iphutha sisi. Wangithatha ngisa kwi-studio yoduba ama-tattoo. Okay. Yeah, so la ngangidweba khona-ke ngalingeka. Ubhuti lo ngidwebayo. Okay. Sengilala naye so ubaby wangithola ukuthi ngilale nomuntu se-studio. So wadinwa kakhulu-ke xabana nami wasahlukana. So bengifisa manje ukuthi sibuyelane. Wayethola kanjani? Wafika ezokhokha imali. Oh, vele kwakuzokhokha yena vele. Manje ngoba uyazi nje ukuthi uyena ozokhokha and then wena ulingeka kanjani manje? Why la kudwetshwa khona ama-tattoo? Ukuthi vele kusenesikhathi ubhuti walapha e-studio elokhu engishela vele. So besilokhu sihlala umacashelana-ke vele naye wangibamba-ke. Injani i-personality kabhuti? Uba igama lakhe? uVusumuzi. Injani i-personality kaVusumuzi? Awumuntu ophansi noma ophansi. Akavamise aye umuntu onodlame. Okay. Mhlambe ngasekugcineni amaqhubu umuntu okanjani? Mhlambe une-storeroom noma cha? Ngase ngithi umuntu onamagqubu because usuphelile unyaka ngicela ukuthi sibuyelane ngavuma. Ngafuni. Ake ve mhlambe senomuntu Enhlizweni. athanda naye manje. Angingazi-ke. Wena wagcina wenze njani nalo owayedweba? Ngamiyepha wasekushubile. Okay. Angazi nikhulume futhi. Yes, because bengalona uthando nje ukuyidlalela. Ngaphandle-ke kwalo wayedweba njengoba uthi usekuphela unyaka wonke kade umcela ukuthi nibuyelane kodwa uyala. Ubuhleli nje wena ngalesi sikhathi single noma mhlambe khona omunye-ke nje mhlambe kwenye indawo obubonana naye? Besike saqhubeka naye vele ubhuti lo lapha e-studio. Kodwa hamba kwesikhathi ngabona ukuthi lo muntu uyangiyuza. Okay. Ngakho ngicabanga emuva futhi manje. Uma ubhekile uVusumuzi nje uzoyithatha kanjani le yokuthi umbizele endaweni kanje ufuna ukukhuluma naye indaba zenu noba u2 ze uthando?
Angicabangi ukuthi uzomind because uzobona mhlawumbe ubona ukuthi ngi-serious kangakanani. Okay. Ngoba ngisho Yo. So uma ngase athi uVusimuzi okay fine. Siyabuyelana. Kodwa uthola ukuthi ekuvumeni kwakhe hayi ngoba evuma ufuna ukupheya nje. angazi Nkosi yami but one. Bese kunjalo. I-TV lengimlande khona uzokwazi ukuthi ukhulumele naye umbono. Yebo sisingajabula. Ngiyacela ukuthi silandeleni. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke ubhuti umfowethu uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi kungenzeka ucula uphinde lihlangane futhi kodwa-ke angazi kusiyami. Ngicela sibuke nje izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Yebo sisami ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la ubuya khona. NguVusimuzi Goodman Ngema ngokuhlala ngihlala eClermont khona la eThekwini. Oh, all right. Uyamazi sisi ngihlala naye? Yebo sisi ngiyamazi. Umazela kuphi? Engakusho nje usisi bengithandana naye. Oh, okay. Bengithandana naye lesi. What happened? Sihlukene nalo sisi, sixabene ngezenzo zakhe. Sixabene ngezenzo zakhe akayiphethe kahle lento engayisho. Oh, okay. So-ke njengoba ula ucelile Nkosi yami ukuthi simhlanganise nawe. Ngiyacela nje ngopha isikhathi sakho nesineke sonke umlaleli ukuthi yini akubizele yona. Yebo. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye futhi. Yebo sengicele ukuthi bangibizele ngoba ngifuna ukuthi silungise izinto. Silungise izinto. Yebo. Silungise izinto uyazi kodwa ukuthi usungilimaza kangakanani empilweni. Yebo ngiyazi. So isona sifiso sakho lesi iyona kahle kahle indlela yakho le ukuthi ungidrive ungishayele because all along vele phela bekulaleleka wena namanje ufuna ngizokulalela ithini into yakho kahle kahle Ngeliphinde lenze iphutha lenzeka futhi. iphutha Qale kabusha. lento yakho libiza ngokuthi iphutha kuyiphutha ukuthi ulale nomuntu engamazi ongamazi noma mhlawumbe benazana bekuyuzwa mina iyona inhloso leyo kwenzakalana kahle Yasazana vele. Wena ubungazi. Wasibamba ke. Kodwa bengayena umuntu bengiserious ngaye. Okay, so wena unabantu abaserious empilweni kubona. Khona abantu abaserious, khona abantu ongekho serious. So mina ngifola under the list yabantu abaserious empilweni. Angazi ngiunderstand kahle kahle. Because uyanqaka, yazi indaba futhi into engixakayo. Susuke wangibiza. Yabo, uzongibiza manje la ngiyashuthwa angazi kwenzakalani kahle kahle. In fact into engizoyisho mfethu, busu lokho ngilandela empilweni yami. Kwenzakalani? Ufunani kimi? Ngifuna wena. Ufuna mina? Mina senginokudideka la ngempela. Senginokudideka ukuthi ungakwazi ukuthi ulale nomunye umuntu. Sesikwazi ukuthi siphile isikhathi esingaka. Sengikwazi ukuthi ngispende imali yami engaka. Which means kahle kahle lento is not about imali. Wena uneliseki kahle kahle. Indaba ngenkinga kwenzakalani? Ngenkinga. Ngiyaxolisa futhi. Uyaxolisa namanje usasho one and the very same thing uyaxolisa. Naseqaleni ukuthi uyaxolisa. Yabo. Mina ngishone nawe last year mfethu. Ngesimo sokuthi ngeke ngisaphinde lokho ngicommunicate nawe. Ngaze ngacela ngathi ngicela uyeke. Qala empilweni yami ngalenza leli songazi wenza kanjena. Okahle hle umuntu ophila ngamaphutha. Yawamaka Amaphutha. amaphutha. Amaphutha into yokuqala ngangiqala uke wawuqala ngibambe ephutheni lapha yana. No. Ngasikade ngangikufebela empilweni yakho. No mfethu awihloniphi. First thing ngizokubamba endaweni yakho. Kwenze ubudedengu phela kuba imistake yenzani ukubala yanto leyana. Ngenzani ukuba ngenzani ukubani nanini na kusangenzeka ulingeke noma kubani. No So mfethu. ngikommende kubanje ngibambe le grudge ngalonto. No mfethu cha yazi mina into engiyibukisisa Xa kuwena. ubuhlelo ungandithandi mfondini. Anguzwa? Xa ubuhlelo ungandithandi. No mfethu no it's not like ukuthi bengakuthandi. Bengikuthanda. Ngiyazehlisa phambi kwakho ngikukhomba uba ndiyaxolisa kwenzeka nje ubudedengu. No mfethu Ngoba understand. No angiunderstand You know ukuthi I ubudedengu understand, umjani bra, you lobo. know I Angiunderstand understand. ukuthi ubudedengu umjani lobo. Yo Angiunderstand ukuthi ubudedengu umjani lobo. Because even ngisho nabantu bakini mengibachazela. Yayiza ukuthi baba ku side lakho ekugcineni bathi angibuyelane nawe. Yabo. So ngiyacela mfethu Because uyangizama. ngimthanda la muntu ngithanda wena. Anguzwa? Because ngimthanda wena. No mfethu ngikhathele wena mfethu. Yabo manje usungizame ngendlela eningi kakhulu. Ngikublockile. Angikhulumi nawe efonini. Yayizwa lento leyo. Manje usuyangizama usungibizela abantu. Yeka kaloku. Uyabona ukuthi uzogcina sengena imothi? Yeka. Mfethu ngiyeka mfethu. Yeka. Angiyifuni into yakho. Uqonda ukuthi uma ukhuluma nabantu bokubi. Pride. Yes, umntaka mangine inkinga lana. Yazi unokwenzani lona mfethu?
unokungifonisa nabantu bakubo, unongikhulumisa nabantu bakubo. Usisi wakhe uyangifonela ungitshela silungisa izinto as if manje mina bengithandana naye nosisi wakhe. Angitshela lento leyo kanti umuntu ebengithandana naye uyena ngokuthi angibetray, angidayise. So awumkhumbuli nje. No mfethu hayi. Awusamthanda. Ngamkhipha mfethu kumina. Uphelile manje unyaka. Awusamthanda. No mfethu angisamthandi, angizoyile yonke engizoyisho ukuthi Usunomunye umuntu omusha. khona umuntu esengimtholile and futhi ngiyabona singeke azayithande lento eyenzeka njengamanje ukuthi kube khona umuntu ezolokhu engilandela kanje and sengishilo ukuthi sengimove on empilweni sengiyazazi usuphelile ngisho kuphela unyaka ngingasabonani nale muntu but yena uyaqhubeka lokho engilandela ikuphi inkinga yakhe ikuphi ubani sakuthanda angos ngifuna ukukhombisa ubani sakuthanda mina ngisakuthandi ke sisi okay kani mina ngisakufuni alright So umele emazweni akho. Ndama ngimile emazweni ami mfethu ngimile emazweni ami mfethu angifuni uqamba amanga because indoda nendoda iphiliswa inqumo zayo so kade ngiplanile vele ukuqhubeka naye ukwenza yonke into naye but ngalento ayenze ebhedayo iyona engikhombisile cha uyabheda mfethu uyabheda ungalokhu uthe yi1 ungenza islim. Okay. Kambe usazomlandelela ngama calls. Umbheke. Usu right now? you're right undinelisile befuna uvala point nami Oh, okay. So usuwenele. because behlele ignore ngandiphendula. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile wasinikeza isikhathi sakho, isineke sakho ngiyabonga. Ngiyacela nje ukuthi umkhululekise. Mbukele lapha ekhaya isikhetha ngokuthi sivele sigoqele la uhlelo ngisimanga sokuthi hayi asiwinanga Nkosi yami. Kodwa ukuthi asiwinanga namhlanje akusho ukuthi kusasa nakhona futhi sisazophinde sihloleke cha. Ha lapho ngiyanithembisa Nkosi yami. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.